Okay nina. Nani kuphi kodwa ngisebenzela belungu ke ngikade izingane eAmerica. Hayi ke phela ngizazi ukuthi ngifundile mina ngiyasazi isingisi. Kanti kunamagama esingisi ongawazi unless uphila endlini ekhuluma isingisi. Khona lesingisi sasesikoleni, kube khona isingisi sasemsebenzini, bese kuba khona isingisi sasendlini. Mina angikhulanga endlini ekhuluma isingisi. So nakho ke ngifuna phela ukusho ukuthi ingane idinga isikiki. Angazi ukuthi yini isikiki ngesingisi. Well, angathi angazi, ngangiyitshela ukuthi ngiyazi at that time. Let me know kwi-comment section ukuthi wena ukhula wawazi ukuthi yini isikiki ngesingisi. Mina ngangazi ukuthi isikiki ipowe. Abanye bathi ipowe. So nje ngangazi ukuthi ayike ngesizulu isikiki ngesingisi ipowe. Nakho esengiyotshela umlungu ukuthi where can I find a powe? Athi umlungu what? Ngithi mina power ngitsho siyabo mengiroll uzozwa kahle. Ngithi power. Hayibo. Ingane yazi ayimoshela. Elokhethe umlungu what's that? What? Ngithi power. Ngize ngenze boyisayini yokuhlala phansi uthi ngitshengisa ukuthi ngifunani. Adidekanga kanje umlungu. Cela ngitshela ukuthi nina nazi kuyini isingisi. Especially usakhula hayi manje seno clever. Seniphuma ukosebenza emajalidini sebenitshelile abelungu ukuthi yini isikiki. Ukhula nje kini elokishini nasemakhaya wawazi ukuthi yini isikiki ngesingisi. Hey ngoba maningi amagama asididayo. Sitshela ukuthi siyawazi ngesingisi kanti cha siwazi ngezunglish hayi ngeEnglish. Hayi khona ngiyasidinga shame noma nje isinxephezelo ngoba ngikholwa ukuthi itherapy sangangisiza. Sengidlule ezintweni eziningi mina. Ngiyadinga nje ukuthi ngithole nje isinxephezelo. Hayi. Kunzima ukuba mina. Lo ngishilo kumlungu power. Athi what? Ngithi power. Ngize ngazi nje emva kweminyaka ukuthi kanti yini isikiki ngesingisi.